uNkulunkulu akakulanda ukubusise uphile uphumelele kama kuPastor nge-channel Nufiki. Ngiyacela ukuthi uma ungumlandeli we-channel le-number uyisebenzise kusongo 9 kuseni la 5 ntambama kuphela, ungangi-WhatsApp, ungangithumelela ama-SMS. Thatha inamba if uyimember ye-channel ungifonele kusongo 9 la 5 ntambama kuphela, from Monday to Friday kuphela. Saturday ngibhizi, Sunday ngisesontweni. Siphe sihle nokuthula Mfekayi, sawubona baba. Ngicela ukubuza la usho ukuthi uphupha umyeni wakho enengane encane ngaphandle. That means she's married and in a dream she saw her husband having another child outside their marriage. So number one, ngokuqondile uma uphupha umuntu wakho kuwuphawu olubi uma enengane ngaphandle. Bese ngakhoma ukuthi kungenzeka unayo ingane kodwa angazange akutshela ngayo. Okay? 2, kwesisikhathi singayibheka kanje, uma uphupha umuntu wakho uphawu olubi uma enengane ngaphandle. Lo sengabe lusho ukuthi kungenzeka lo muntu usekhulelisile njengamanje futhi uzoba nengane ngaphandle maduze. Uyatshengiswa wena ukuthi lindela ukuthi kuzofika imbiko esho ukuthi sekanengane. Yabona? 3, futhi uma uphupha umuntu wakho uphawu olubi uma enengane ngaphandle lungakhomba ukuthi ngenzeka waba nengane kodwa ayizange iphile, kumele ayilungisele ngoba lusengavela kusithatha ukuthi mhlawumbe waba nayo ingane ngaphandle kodwa engazange iphile. So uyakhunjuzwa ukuthi umkhumbuze ukuthi le ngane akayilungiselele ngaphandle, engazange ayilungisele izinto, mhlawumbe engazange ngabe yashona isanda kuzalwa noma yaphuphuma noma yakhishwa. 4, yenzeka uma uphupha ukuthi umuntu wakuba uphawu olubi uma enengane ngaphandle lusengabuye lukhomba ukuthi kungenzeka kunomoya nje wesilwane ozenza ingane yakhe odinga ulahlwe futhi ugezwe, ngoba kwesinye isikhathi kuyenzeka ukuthola ukuthi lento iyisilwane iwumoya omubi kodwa o-attachwa kuyena njengento engathi usenengane kanti kuyinto eyisipoko, kuyinto eyisilwane, kuyinto eza nomoya omubi ezodala into esichitho kinina nobunzima abone ebudlelwaneni nasempilweni. Siyabonga besibeka la uma usimphupha enengane ngaphandle umuntu wakho. Le nto iya-apply-ke ngabe wena umuntu wesilisa uphupha lo mfazi ngathi kamithele enye indoda sekakhuleliswe enye indoda, yafana. Siyabonga. Siweni phansi lematulu,